Ageko nje nawe angimbonanga agekho nje. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanemukela nonke kule nkundla lapho sifunda khona siqonde izwi likaNkulunkulu ndawonye. Siqale ngema subjects ahlukeneyo lapho besikade sifunda khona izwi likaNkulunkulu. Silekelelana ekuthenini singaliqonda kanjani izwi likaNkulunkulu ndawonye. Bengikade ngenza ke ama lessons ngesingisi. Kodwa uNkulunkulu ubese kubeka enhlizweni yami ukuthi ngiphinde futhi ngenze ifundiso ngesizulu. Kulaba ke ababangakangazi bengakayiboni iclip engisiqale ngayo ukufundisa ngayo, mina nguProphet uMntwana uThobekile Zulu Nxumalo. Ngizalwa ebukhosini bakwaZulu kwaNongoma endlini yaseNjikini, kulapho engiqhamuka khona. Kuyangithokozisa kakhulu ukuthi sizofunda ndawonye izwi likaNkulunkulu ngesizulu ke kule session engikuyona. Okubaluleke kakhulu kodwa kunaloko esengikushilo ukuthi ngubani, ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, uNkulunkulu wangenzela umusa, ngahlangana noJesu wayisindisa impilo yami. Ngiyaqhubeka njalo usuku nosuku ngiyasindiswa ngoba nazike ukuthi indlela yokukholwa ihamba enhlambulukweni nokusindiswa kwansuku zonke. Ngiyathanda ke ukuthi before siqhubekele phambili ke sikhuleke ndawonye sesaqala lo msebenzi. Baba, egameni lika Jesu siyabonga kulesi sikhathi osenzele sona esihle kangaka sokuthi sisondele ebukhoneni bakho. Okusenhlizweni yethu kakhulu ukubonga Moya Ingcwele ukuthi usenzele isikhathi sokufunda siqonde izwi lakho. Siyazi ukuthi ngaphandle kwakho besingekwazi ukulifunda siliqonde, ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele, mangabe wena Moya Ingcwele ungekho phakathi kwethu asikwazi ukuliqonda izwi lakho. Siyabonga ke nakulesi sikhathi nampa abantwana bakho abathamele lenkundla. Baba wethu namandla, sikhulekela ukuthi uvule indlebe zethu zikamoya, uvula amehlo ethu uNkulunkulu ongcwele kamoya, ukuze sikwazi ukubona siqonde ifundiso zakho ezivela ezwini lakho. Sifisa ukuqonda nezimfihlakalo zezulu ezitholakala ezwini lakho. Baba, siyabonga ukuthi uzosusa inkungu emehlweni ethu, ususa inkungu endlebeni zethu, ukuze sikwazi ukuzwisisa lokho ofisa ukusifundisa khona. Egameni lika Jesu siyabonga Moya Ingcwele. Thatha udumo lonke lokufanele ngoKristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ke bangcwele ukuthi nethamele kulomsebenzi siwenzayo. Ngiyafisa nje sisaqala sengishilo ukuthi ngubani. Ngifisa nokusho ukuthi ngumholi webandla elibizwa ngeGod's Way Prophetic and Healing Ministry. Leli bandla libased eMaritzburg endaweni yaseOribi. Ilapho engisebenzela khona umsebenzi wenkosi ngokubizwa yiyo lapha eMgungundlovu. Kodwa okubaluleke kakhulu kunakho konke ukuthi njengoba ngikule nkundla yokufundisa, ngihamba nani ekuqondeni izwi likaNkulunkulu. Akuyona indawo yokuthi kuhlanganyela abazalwane base God's Way kuphela, futhi akuyona indawo yokuthi kuhlanganyele kuphela abantu abakholwayo, kodwa nomuntu ofisa nje ukwazi izwi likaNkulunkulu ngiyamemukela ukuthi ahlale nathi afunde, ukuze naye aliqonde izwi likaNkulunkulu, hleze kube khona okwembulekayo kuye, ngoba siyaqonda ukuthi izwi likaNkulunkulu liyimbewu, ilona elihlala enhlizweni yomuntu mangabe lifundile, bese eyakwazi ukumqonda uNkulunkulu, abese sijoyina kule ndlela esihamba kuyo. Umgomo ke wale lo msebenzi engiqalile, noma imission noma ivision yalo msebenzi engiqalile, ukuthi sisizane ukuze sikwazi ukufunda siqonde iBhayibheli ndawonye, okuyindlela esikhula ngayo ekwazini uNkulunkulu, okuyindlela futhi esisizayo ukuthi sazi kangcono uNkulunkulu lona simkhonzayo.
Izwi likaNkulunkulu ke leli esizofunda ndawonye ukuze siliqonde lisiza kakhulu ekuthenini uNkulunkulu simazi ukuthi ungubani. Phecelezi sikubiza ngenature necharacter kaNkulunkulu. Lisiza futhi ukuthi sikhule ngokomoya. Lisiza futhi ukuthi sihlome ukuze number 1 silwisane nezimo isitha esisiphosela zona. Okwesibili sisiza ukuze futhi sibe usizo kulabo abadinga ukwazi uNkulunkulu nokuthi futhi umbuso kaNkulunkulu ufike uphinde futhi wande nabantu bambone ubuyena uNkulunkulu wethu ngemisebenzi yakhe ayenzayo ngezimpilo zethu. Yafisa ukuthi uhlanganyele kanye nami uciphize inkinobho ewulike ubeke umbono owakhayo kule nkundla ukuthi singawukhulisa kanjani lo msebenzi kaNkulunkulu ukuze futhi nebandla likaNkulunkulu lande lakheke ukuze konke kubuyele kube udumo lwakhe uNkulunkulu wethu esemkhonzayo. Ngiyafisa nje ukuthi ngiqale ngisho umlando omfishane mayelana nohambo lwami lokholwa noNkulunkulu hleze kube khona osizakalayo ngalokho. Ngifisa nje ukuqala ngokuthi ngaqala ukukholwa inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami eminyakeni eminingi eyedlule cishe yevile ema-20 iminyaka ngasindiswa. Kodwa ngaphambi kokusindiswa kwami nokuvuma kwami ukuthi uJesu inkosi nomsindisi bengivele ngizalelwe ekhaya elikholwayo. Umntwana ongizalayo which is my father wayengumfundisi futhi enesiphiwo naye sokuba umprofeti. Ngakhula ngaphansi kwemfundiso yokukholwa ngingakaliqondi kunokho ivangeli kodwa kwangisiza kakhulu ukukholwa ngaphansi ukukhula ngaphansi kwesisekelo sokukholwa noma izwi ngangingaliqondi kodwa kwakusho ukuthi izwi likaNkulunkulu liyimbewu ngoba lalingena lihlale kimi nakuba ngingaqondi ukuthi kwenzakalani. Emva kokusuka ngaphansi kobuholi bomzali okwakuyena owayeyumzali ngokwegazi nangokomoya ngoba phela phecelezi he was also my spiritual father. Ngabe sengiye endaweni yokusebenza ngakhula ke nami ngaze ngahlangana nenkosi uJesu ngakwazi ukuthi ngifinyelele ekusindisweni. Kulendlela ke yensindiso engihambile emveni kokusindiswa kwami ngihlangane nabaholi abaningi abahlukahlukene abakwakhile ukuphila kwami nenkolo yami. Ngiyababonga kakhulu abaholi abangiholileyo kusukela ekuqaleni kwami ngisindiswa, kusukela ekuqaleni kwami ngihamba ijeni yokukholwa, kusukela endleleni nje yami ngize ngikhuphuka emsebenzini kaNkulunkulu ngifundiswa yibona. Ngilihambile impela ibanga elide kodwa khathi ngiqala ukusindiswa ngangineyingqinamba ezahlukeneyo ngoba ngangingekho phansi kwabuholi bamuntu owayengilekelela ekuthenini ngifunde ngiqonde izwi likaNkulunkulu. Lokho kwangenza ukuthi ngikhule njengenhlwa nje ngihambe ngidonsa ngapha ngifuna uNkulunkulu ngimthanda ngimfuna ngimlangazelela kodwa kungekho umuntu ongibamba ngesandla ukuthi kufanele ngenze kanjani. Ngangilokhu ke nokho ngizwa njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi ukuze ube nobudlelwane noNkulunkulu kufuneka ukuthi ufundizwe. Futhi ngafunda ukuthi kulobu budlelwana bakheka kakhulu ngokuthi ufundizwe bese futhi uyathandaza ngoba mawukhuleka ilapho okwazi ukukhuluma khona noNkulunkulu ukuze ukwazi ukumazi ukuthi ungubani naye akhulume nawe ekufundisa ekuqondisa ekuhambeni kwendlela. Ngafunda futhi endleleni yami yokukholwa ukuthi ebudlelwaneni obakhayo ngokufundizwi nokuthandaza kumele ukuthi uhlale njalo ufundizwe ukuze umqonde kahle umuntu onobudlelwane naye. Njengoba sisuke senza nasempilweni ukuthi mangabe unomngani wakho ubudlelwane ngokuthi uhlale umazi ukuthi ubani, uhlale njalo uxhumana ngokuxoxisana naye ukuze uqonde ukuthi yini ayithandayo yini angayithandi. Mangabe umuntu umazi ukuthi uthandani yini angayithandi uhamba ngokucophelela ngoba usuke ungafuni ukumcunula. Kanjalo noNkulunkulu kuyadinga ukuthi mangabe simkholwa sifunde ukuthi ubani ukuze futhi siqonde ukuthi yini angayifuni yini ayithandayo.
Mangabe sesikwazi lokho sihamba ngokucophelela ukuze konke esikwenzayo sikwenze ukuze kumthokozise yena njengomzali wethu. Sisakhanda ubudlelwane noNkulunkulu njengobaba wethu, kufuneka futhi sibe nokuqonda ukuthi ukumesaba uNkulunkulu kuqala ukuhlakanipha njengokusho kwezwi lakhe. Ukumesaba ke asikhulumi ngalokhu kokuthuthumela kokwesaba ngenxa ye-fright njengoba sisho njalo isiNgisi, but yi-reverence, ukuqonda ukuthi uNkulunkulu uyinkosi yamakhosi, umdali wezulu nomhlaba. Ngabe ke sengifunda ukuthi ukuhlolisisa kwemibhalo nokuyifunda izwi likaNkulunkulu kukuvezela ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu, bese kukusiza lokho ekuthenini noma umazi ukuthi umzali kodwa uphinde umqonde futhi ukuthi uNkulunkulu, uphinde umqonde futhi ukuthi uyinkosi yamakhosi. Ingakho ke ngasibona isidingo sokufunda iBhayibheli, ngaqala ngalithatha ngenhloso yokuthi ngilifunde iBhayibheli. Mameshane kwasa ngokunye sengibuka umqulo omkhulu kufanele ngiufunde wonke ngokwami. Yaqala ingqondo ukukhathala, yaqala ingqondo ukuphelelwa ngamandla ngenxa yokweswela umlekeleli ozongibamba ngesandla angilekelele ekuthenini ngingalifunda kanjani iBhayibheli ukuze ngiliqonde. Nakuba kunjalo uthando lwalukhona ngoba inhloso yami ukuthi ngiyafuna ukumazi lo Nkulunkulu engimkhonzayo, ngoba yikho into ebuhlungu njengokukhonza into ongayazi. Njengabazalwane base-Athens athi uPaul, lo Nkulunkulu enithi yilo ongaziwa uyena-ke umdali wezulu nomhlaba. Nami ngangifisa ukuthi ngifinyelele kumqondeni ukuthi ubani. Into eyayingenza ukuthi njalo ngingabi nokuthula kwakuwukuthi abaholi engangikade ngingaphansi kwabo babeloko beyiqoqomezele njalo indaba yokuthi izwi likaNkulunkulu lifanele ukufundwa ukuze uliqonde. Izwi likaNkulunkulu likwenza ukuthi umazi ukuthi ubani omkhonzayo. Ngaqala ke bazalwane nami ngendlela engangizizamela ngayo, ngivule noma yiphi incwadi engihlangana nayo, ngivule noma ikuphi lapho engikwazi ukuvula khona. Kwesinye isikhathi ngivule iBhayibheli phakathi nendawo, ngivule ngicimezile because ngangifundisiwe ukuthi iBhayibheli uyakwazi ukwenza unkatho. Nami ngangingazi ukuthi ngifunani, kodwa inhliziyo yami yayithi ngifuna ukulazi iBhayibheli. Ngiyitshela ke sometimes ukuthi mangivula kanjalo kukhona engizokuthola okuzongilekelela. Kwesinye isikhathi vele kuphuma into engingayi-understand nje ukuthi yini, but ngabona ukuthi angikakafinyeleli kulento okufanele ngabe ngiyayenza ngendlela okufanele ngenze ngayo. Ngenxa ke futhi yokwazi ubizo lwami ukuthi uNkulunkulu ngibizele ehhovisi lokuba umprofeti, ngangike ngivule incwadi zabaprofeti ngitshela ukuthi ngizoke ngifunde ngabo. Ngelinye ilanga ke ngezwe ukuthi kufanele ukuthi ufunde iBhayibheli kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Ngafundiswa futhi ukuthi iBhayibheli aliyona nje incwadi, kodwa iBhayibheli liwumtapo wolwazi phecelezi library. iBhayibheli izincwadi eziningi ezihlangene ezibhalwe ngababhali abaningi abahlukene. Angeke ukwazi ukulisebenza njengencwadi eyodwa ngoba lineindaba eziningi uNkulunkulu ayeyikhuluma ngesikhathi ekhuluma nababhali bazo, okufanele uyiqonde ngencwadi ngayinye. Ngabe sengiyaqala ukuthi ake ngiyifundele kusukela kuGenesis kuze kuyofika uRevelation. Noma ngangingaqondi ukuthi ngenzani, kodwa ngangifunda ngithi ngizolifunda njengenovel. Ziningi kakhulu izinto engayifundayo kulo, nakuba ngangayiqondi ngendlela engangafisa ukuyiqonda ngayo, kodwa ngathi nje ngizoke ngilifunde uMoya oNgcwele angisize. Kokunye uNkulunkulu wayengilekelela kakhulu ngikwazi ukuqonda ukuthi kuyini le, kusho ukuthini lokhu. Ngaphinde futhi ngathola ukuthi iBhayibheli uyakwazi ukuthi ufune izinto ezithile ukuze nawe ube nentshisekelo yokuliqonda ukuthi linani phakathi na. Ngafunda ukuthi mawufunda iBhayibheli hamba unomqondo wokuthi uyofunda izimiso zikaNkulunkulu.
principles ngesingisi, uyofuna iziprofeto kungaba ama-prophecies ngezinto uNkulunkulu ayikhuluma izokwenzeka ngesikhathi esizayo. Ngaqonda ukuthi uyakwazi ukuthola iprofeto izinto uNkulunkulu ayikhuluma engabe zazenzeka mhlambe kwi-Old Testament ekhuluma ngokuthi zizokwenzeka kwi-New Testament. Ngaphinde ngafunda futhi ukuthi mawufunda iBhayibheli uyakwazi nje ukuthi uye ufune uJesu ukuthi kukhulunywa ngaye ecashile noma evelile, because siyazi ukuthi iBhayibheli mawufunda iOld Testament ufunda ngoJesu efihliwe. Sikubiza ngokuthi you study the Bible and you get Jesus concealed in the Old Testament. Kanti mangabe ulifunda iTestament elisha uthola khona uJesu revealed noma eveziwe noma embuliwe. Ngabuye ngafunda ngokuthi kumele ngilifunde ngiliqede unyaka nonyaka iBhayibheli, because lokho kukwenza ukuthi njengoba lokuqhubeka ufunda uNkulunkulu ziveza ngenye indlela. Ungalifunda ivesi elilodwa namhlanje kodwa mawusulifunda kusasa uze uNkulunkulu esekhuluma ngenye indlela. Lokho kwangifundisa ukuthi iBhayibheli uyakwazi ukuthi ulifunde unyaka nonyaka uliqonde ngendlela ehlukile kunendlela osuku kade uliqonde ngayo ngonyaka udlule. Ngalokho kungenhla nje bekuyisingeniso sami sokuthi ngifisa ukuthi sihambe lolu hambo ndawonye, futhi benginivezela nje ukuthi mhlawumbe khona okade eneyinkinga ezifana nezami mayethi ufunda iBhayibheli ekuqaleni. Loyo ke onalenkinga ebenginayo usendaweni efaneleyo mayela uNkulunkulu ukulethela ukuze usizakale njengoba nami sengasizakala, futhi kuzokusiza kakhulu ngoba usungakwazi manje ukuhamba nomuntu obekade enenkinga efana neyakho makufika endaweni yokufunda kweBhayibheli. Yingakho uNkulunkulu ebese ngithuma ukuthi angisondele ngize kulabo abanenkinga ebifana neyami ukuze bakwazi ukuthi basizakale. Uma singalekelelani ngokufunda siqonde izwi likaNkulunkulu, akekho ozokwazi ukuthi asizakale, futhi akekho ozokwazi ukuthi axazulule inkinga yobunzima obhekene nayo. Ngomusa wakhe uNkulunkulu wangophula kulenkinga, futhi nawe angakuphula. Nginomgcotshwa kaNkulunkulu owangilekelela kakhulu, nami ngimi nje ngesibindi ngenxa yakhe lo mgcotshwa kaNkulunkulu engahlangana naye ku-YouTube channel ubizwa ngokuthi uDavid Paulsen. uNkulunkulu wamvusa kakhulu lo mgcotshwa kaNkulunkulu ukuthi afundise ngezwi. Ngelanga engahlangabezana naye ngalo ngiyambonga uNkulunkulu ngalelo langa, because namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngihlaziyele mina izwi likaNkulunkulu, ngiyakwazi futhi ukuthi ngifundele ngokwami ngenxa yokuthi wangilekelela, wangibamba ngesandla engangazi kodwa lekelela noma ubani ahlangana naye online ukuthi amsize. Ngaqala ke nami ngesibindi ngaphakathi ebandleni lami leli uNkulunkulu anginikeze lona ukuthi ngilihole. Ngaqala ngafundisa abazalwane. Namhlanje ngithi mangibabuka ngendlela abakwazi ukuqonda, balalele, bafunde ngalizwi, balihlaziye, ngimbheke uNkulunkulu ethembekile ukuthi hey Nkosi ngiyabonga ukuthi lokho kwakuyinkinga kimi namhlanje kulaba engibaholayo akuyona inkinga. Ngiyazi futhi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzosisiza sithole indlela yokwazi ukuzifundela iBhayibheli ngokwethu mangabe siloku siqhubeka sicathulisana kulenkundla. Ngiyafisa nje ke ukuthi ngisho ukuthi kulolu hambo engizolihamba nani kukhona uNkulunkulu azokusiza ngakho ukuze ulifunde iBhayibheli uqonde. Ngiyafisa ukuya ngasebaphethelweni ngiphethe ngokuthi usendaweni efanele. Mangabe uzohlala nami uzosizakala. Hayi mina ngedwa, kukhona mhlawumbe nomunye umgcotshwa kaNkulunkulu ongakulekelela, kodwa wena obona ukuthi ungathanda ukuhlala nami, ngiyafisa ukuthi ngikumeme ukuthi asihlale ndawonye sinethezeke, siqonde, sifunde izwi likaNkulunkulu. Kulokhu bekuyisingeneso ngizobe sengidlulela ke esifundweni esilandelayo lapho engifisa khona ukuthi ke sibheke nje ke lonke iBhayibheli
sibheke futhi neTestament elidala ukuthi lakheke kanjani, linani, yini okumele ukuthi uyinake mawufuneka ufunde iBhayibheli ukuze uliqonde kangcono. Ngiyakumema esifundweni esilandelayo engizosenza kungekudala, hlala njalo uqaphele ukuze ukwazi ukungijoyina kuleso sifundo. Ngiyafisa nje ukuthi sikhuleke sesigoqa sibonga uNkulunkulu ngalesi sifundo besinaso sanamhlanje. Baba, siyabonga egameni lika Jesu, uNkulunkulu wethu ophilayo. Sibonga ukuthi ubuphakathi kwethu kulesingenise sibe naso. Abantwana bakho bazokwazi ukuthi bazohlanganyela kuphi nami. uNkulunkulu engcwele, ngokusizwa uwe nami ngithola isifundo kuwe, ungifundisa. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngikwethembile ukuthi abantwana bakho besalalele uzokwenza lokho kuzohlaba inhliziyo yabo, ngoba wena kuphela okwazi ukuthinta inhliziyo. Akuwona uciko bokukhuluma kumuntu, kepha kuba yizwi lakho kuphela. Ingakho kulesi sikhathi sihlanganyela uNkulunkulu engcwele ukuzofunda izwi lakho ngokusizwa uwe, ukuze sisizakala ukuliqonda uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuze siliphile, ngoba ngeke sikwazi ukuphila into esingayiqondi, kodwa masilizolazi siliqonda izwi lakho sizokwazi ukuliphila ngoKristu inkosi ophila kuze kube phakade. Amen. Siyabonga. Nkosi nibusise. Amen.